Sanibonani, welcome back to my channel, welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ujoin guys kule video njalo again about ubaba Paseka Mporo. Thank you so much. Ungakhohlwa ukuthi ungawaskip ama ads angithi may pop up during the video. So ke sibonile udaba lo kaPastor Mporo lapha nayo guys abantu bekhuluma ukuthi uMporo uboshiwe into kanjalo guys ngiwenzile ama video that is on another channel. Ngicela ukuthi uye ku channel yami enginayo Philile Babras Entertainment, that's where you will find some of my videos. Nginama videos ngoba uMporo kule channel kodwa nakweyinye phela ishane khumbule ama channel mabili ngicela wasubscribe wonke wabuke futhi ngale siqinisisa isingisi ngapha siqinisa kakhulu isindebele esisuka kodwa sihlangane nesizulu ungaze wadideka. So lokho silandelela udaba kaBaba uMporo ukuthi kanti kwenzekani ngoba uMporo kaze hambe esikoleni eyolanda ingane ngenkane ephethe amaphanga nje. What's going on? Abantu bekhala bethi ayakaboshwe, ayikho le ndaba kaBaba uMporo you guys akaboshwe. Angazi ukuthi wayobelwa ngendlela adelwa ngayo kunokuthi bahlale phansi bakhulumisane ngodaba ke elwezingane ukuthi azihlale nobani naye or nogogwazi ngoba yena uzwakala ethi ngathi bamfuna imali bafuna ukugcina ingane bese bele kubethi hayi wondla ingane kunalokho into kanjalo. uMporo wathi asithathe labo bantwana bahamba abathatha ke akasabalandi kugogwabo sebalanda esikoleni, which is wrong because awukwazi ukumana esikoleni omunye umuntu ehambisa ingane wena ubuso uyilanda and uyilanda ngenkani nakhona uphethe amaphanga leyibhamu esikoleni primary school for that matter uhamba uphethe amaphanga and nesibhamu ukuthi hayi what ama AK47 whatever siwazi amagama ibhamu futhi nje angifuni into engihlanganise nesibhamu. Paseka Mporo sibone nesonto lakhe selishisiwe lapha balishisile abahlali but aselishiseni lesonto lakhe libolile into ikanjalo nje you guys. Kuningi ngoPastor Mporo sizwile bekuthiwa kuboshwe ngisho ugogo wengane nomalume sibone lapha usisi othe ungudadewabo kagogo wengane ekhala ngokuthi ayibo baboshelweni laba abanye ngoba bona yibade bevulela uMporo icala. Bafika amaphoyisa ababopha wekhala ngokuthi ngathi amaphoyisa azwa ngoMporo ngoba kanjani you guys bekhala ngokuthi uMporo akaboshiwe kuboshwe ugogo wengane nomalume wakhona something like that. Kodwa ke mase ngibheka indaba kodwa ngibonile ukuthi uboshiwe uMporo futhi nje ngathi icase yabo ipostponiwe to the 16th of August into ikanjalo you guys. Uya kude uMporo nalolu daba angazi beyenzelani kwaseqaleni le ndaba. Isonto lakhe abahlali balishisile lishela ngqonqa sibone nje kusele insimbi nemilotha nje yazini kumatasatasa kuningi kuleyana ndawo yase kuthiwa kukuphi lapha you guys eKatlehong something like that. So kukhulunywa ngokuthi ke uvele phambi kwemantshi lapha yase Palm Ridge umfundisi uPaseka Mporo mutsweni webandla iIncredible Happenings Church nabaqaphi bakhe asolwa nabo ngamacala odlame nokusabisa eMasidiso Primary School eKatlehong. So siyabona laphana nampana laphana basekhoti angazi mhlambe ngagrabha le clip bese ngiyilahlela nje lapha escreenini ukuze uzobona ukuthi bekusenzakalani. Ngizoloku ngizama ukululandelela udaba likaBaba uMporo you guys. Ngimxeke kakhulu kwami ukuthi uyenza kanjani le ndaba because mina ngiyakwazi you guys ukuthi awukwazi ukuyolanda ingane esikoleni ngenkani especially nje esikoleni uma bese esikoleni basezandleni zothisha. Uma ufika wafuna abantwana othisha bazoqala bafonela umuntu onguyohlala nabantwana onguyoletha abantwana esikoleni into ekanjalo angeke nje bamane baqhubela abantwana ngoba wena uyabafuna. Uma usubona ukuthi awuvumelekile usuyolo lapha usuhamba namaphanga hayi ngendlela lengalade zidragishwa ngakona ngwe bayakhala abantwana bayascreama bayadragishwa ngobaba wakhona onguye ongumntana kaMporo kuthiwa ke laba ngabazukulu bakaMporo. Hayi into ayenzile you guys kodwa ke uyatrenda uMporo kunjena nje nesonto lakhe selingqonqile balishisile abantu balishisa bathi uyazini lo mfundisi thizeni lona asishise kwalona sonto lele libolile into ekanjalo ngoba nezenzo zakhe zibolile you guys. Awukwazi ukwenza njalo ungumfundisi pastor preacher uma phambi kwebandla kodwa uphatha amaphanga. Ngizwe sekhoti iBhayibheli lapha nesithi uthobani babephethe inkemba hayi awume kancane baba uMporo hayi usefaka iBhayibheli ukhotha amavesi lapha ukhotha amavesi ezama ukukhulumela udaba lakho lokuthi bafike lapha esikole bephethe izikhali usekhothe iBhayibheli ayima kancane baba ngeke. That was wrong, that was very very wrong you guys. So mina ukuthi abavelile lapha ngase Palm Ridge court sizoza ukuthi njengoba bevelile nje kwenzakalani kodwa ngizwileke lapha nezindabeni kukhulunywa ukuthi icase yabo was postponed to the 16th. Basozohlala bachume lapha ngase jail because they will have to remain in custody until is 16 elinye iviki for ubaba uMporo ephaka
phakathi esitokisini. Bad behavior njengomfundisi usuyoboshwa usuyovalela ukuthi ngifuna abantu abami badla mina yimi engangcwabayo yimi engathini imali yami sebengibonga savelela ke na indaba yemali ubaba umbhoro you guys kodwa bekurong lokhana kwenzile sezama ukuzikhulumela nje for mina nje akuzwakali lokho akushoyo kodwa ke you guys man kuningi uzote ephuma lapha nesonto lingasekho ngazi bayosontela kuphi inkosi yami epakini because kunzima abahlali hayi kunzima udaba lukaMbhoro ngizobuya ngize neupdate mase ngizwile ukuthi kuthiwa manje kuzokwenzakala nike njengoba sebe postponelwe ilokungani yabo to izi 16 that's what I heard so sizolinda until izi 16 mhlambe khona oqhamukayo I'll come back neupdate you guys nginazise kungakhohlwa ukufaka i-notification bell on ukuthi usubscribe ukuze njalo mangilahlela ivideo and then bazokunotify ukuthi sengilahlele ivideo yabo ngakhulu for ukuthi ibuke lena sizobonana kwenye elandelayo njalo bye.